Hayibo, naku umuntu ezobulawa ugodo bo. Ingane ilele nje lapha. Hey. Wendodana. Ngikhohliwe igama lobaba lo. Lobaba lo uyathanda ukushaya isibiyela. Hey ndodana, usalele ngalesikhathi. Awu baba kusa-8 nje akashaya no-8. Indoda ayilali ngokushaya isikhathi, ulele ulengisile nje. Ilengise. Ilele, ayenzeki lo ndodana. Awu baba wasonke ekuseni kangaka usebenza ufaka ishati lasesontweni. Hayi ndodana, wenze kahle wangibuza lo mbuzo. Ukande shethi livuliwe nana. Awu baba. Abma uyase. Yo, ngikhohliwe igama lobaba lo ukuthi babani shethi. Akisikhamba khona into engizofuna sithi goma nawe. Ngibizela ngoba ngiyazi ukuthi indodana unesizungu manje. Uma wakho kade wasishiya emhlabeni. So manje ngibona ukuthi no, ake ngikubize. Ngoba khona umama sengitholele yena. Ozogada ekunakekela. Awu baba uma akaqedi no 3 months eshonile. Already usumove on. Ngiyakubiza 3 months move on. 3 months. lokho. Baba kodwa noma ngekho sure ukuthi ngiready for omunye uma kodwa ke isinqumo sakho baba angeke ize ngisiphikise ngizosihlonipha uma ukuthi ukhona mhlawumbe obusumbonile. Yebo khona. Okwamanje ukhona lendlela. Awu baba Ngakubizela yena. Baba lo mntu uthani kangaka. Wahlala bethu za ndodana. Ndodana. Ba, yena uma wakho lengikhuluma ngayo. Asawubona ndodana. Wathula uma kuyakubingelela. uma wami lo Sala. Angithi uyazi ngithanda kangakanani. ngiyazi bebami and nami ngiyakuthanda futhi. Ngicela ungangiphoxa Thando. Baby kodwa ngingakuphoxelani silo sami ngithanda kanje. Asoze ke ngakuphoxa Thandeka. Uma uke wangigila Thando, angiphoxa. Ngizoyeka ukuba isithando sakho. Ngizosengijole nobaba wakho. Yini? Ngizosengijole nobaba wakho. Uphinde umntanami ngibuma wakho. Thandeka kodwa ungathola kanjani nobaba babemdala kanje? Hey lalela ngani yami, ubaba wakho ngiyamthanda uyezwa. Kusuka namhlanje nguma wakho. Okunye ke ngami angizwani ingane ngangilalela ingezwe sezwana. Manje ngithanda yini? Awu Thandeka. Kwenzakalani? Uyangitholani? Uyephi lo Thando lo Thembiza uthi angeke azodlale naye. Kusho ukuthi yese yajoin baba wakhe manje. Buza kwenzakalani? Yini lo sisa right ngayo mina engenayo? Wait awume lapho ke nje. Yabona nawe. Ngiyaqala ngokuzimele sisi. Ngicela uma kancane sisi, ngifuna ukucela uyena lo. Yini nayo mina engenayo Thando? Ngicela ukutshengisa ke ukuthi yini le enginayo wena ongenayo. Uyayibona ni? Usiyabo? Yini kuningi nako mama wena ungenako uyayibona lento. Nami ayikho ngizoyenza. Uyawuphusha wena uphi? Una uphi? Because I'm pushing Pila. Noma uletha ayikwena. Hayi vese ima sisi uthanda lento izinqa kathandi ke wena. Ngitshela uthando ngiyabasithanda mina. Angithi uthanda izinqa uthanda yena. Ngitshela. Kuyahambisana phela izinto ngeke uyithanda ungathanda umnikazi wazo. Ikhombo nje kuyahambisana. Push uphiwe lo mama. But now understand mama uyabona i-different kamehluko ingakanani la uyabona Hey Thando uNkulunkulu ngithi akubusise. Hayi akufani nazo ziyakheka. Usiphi? Vele into emnandi yaphi? Yazi sizoyiphinda sithanda sana. Exercise once ziyakheka. Izikhonyana yazi ngidinga 2 days kuphela. Zobe sezilanga le ntombazana. Icathi ingcono yona. Kunaba. ungathola kanjani baba ubaba unoshukela Hayi ngeke baba ngimthande njalo. Ndodana ushukela unjani? oh ayibengithi ushukela usuphelile ekitchen Oh, hayi ndodana ungahambe uyothenga nawo. Le shethi. Athele lo market drink. Mfana wami, ngicela usukume njengamanje usheshe. Angifuni kuphele u5 minutes ungakabuyi la endlini. Angizwa nje ningane mina elokhu ithithi. Okay. Awusukushesha ndodana. We exam. Nisale kahle ngiyabuya Hayi uphuthuma. hayi sengibuye nayo i-drink noshukela Mfana wami uyingane yokuthunywa ke wena. Ngokushesha kanje akuphela ngisho 5 minutes. Kodwa mfana wami yazi ngikhohlobo ukutshela ukuthi uma wakhe akayiphuzi icoke. Yo.
Angikwazi ukuyiphinda. Ngicela ungiphinisele yona esitolo ubethele bakunike istone. Ngiphuza istone mfana wami. Hayi ungayijiyela. Uyazi ukuthi esitolo kude kanjani? Hayi izogijimisa kwengane baba. Ungitshele baba. Ndodana lalela iphinisele esitolo. Okunye-ke mfana wami ngizophuma ngiyoholela ubaba wakho impesheni. Hayi. Ayikho into mhlawumbe ufuna ngikuphathele yona ey'tolo oyidingayo mhlawumbe into zokugcoba ufuna ushoda ngani? Uthandeka. Ikhadi lababa lempesheni zihlala kuwena. Madoda. Mfana wami indoda yami lesikhuluma ngayo. Njengengane yami-ke ushoda ngani mhlawumbe ungayoqala zama-cosmetics usushoda ngani? Mfana wami akujiki lokho. Uyabona Thandeka lento ongenza yona. Hayi lalela kade ngiphumelela ngaphandle. Hey kwenile. Akwazi ukwena kanje sinengane yomfana la egcekeni. Mntanami ngicela ngithi mangibuya kubhushwe kahle konke lapha. Angikwazi ukulunywa inyoka emzini wami. Angikwazi mfana wami. Emzini wakhe. Yo. Yabona Thandeka wena ufuna ngempela lento yakho ayiphelile nami. Umuzi kamalo ngeke uzufuke uzongiphatha la wena. Ngitheni kodwa. Sayogeza zakhe ngicela ilist ukubuyisa iradio yazo. Hawu ndodana. Awu baba. Uyabona ukuthi makho uyakuthanda. Awu baba ungithanda kanjani ngisebenzisa kanzima kanje ekseni kusa? Umsebenzi wendoda nje lo. Indoda vele ivuke ekseni isebenze kanjani? Isigebengu lesi weqoma othisha abawu3 esikoleni plus eqomile ka grade 10 naka grade 8 futhi eqomile. Yabona ndodana uma uzongishayela umthetho kwami. Uma uhluleka ulalela uma wakho kuzofuna ukuphuma uhambe kwamagcekamo. Awukwazi ukungishayela umthetho. Umthetho uma wakho uyangithanda. Usunganqamela uqosha mina ngenxa yale ntombazane. Yeah. Yeah. Yabona Thandeka. Ngabe rough.